oyiphuphu njengo uRamaphosa ukuthi akwazi ucindezela izwe laseNingizimu Afrika aphinde futhi abe nezinkinga ezikhombisayo ukuthi akalindaba nezwe lethu njengeprovince ibaleka njengezwe lase South Africa ibaleka kakhulu lento yokuthi akakhishwe uRamaphosa futhi ngicela ukuqinisekisa Ningizimu Afrika nonkana ukuthi umuntu omnyama oyithandayo lithandayo lelizwe irregardless of ukuthi kwenzakalani kulelizwe akathenge amaCricket kuzo zonke inkampani edayisa amaCricket noma ngabe wathenga ngo350 noma ngabe yini ngoba unyaka uzohlukana ungakapheli ngoba njengoba nje sidudula le ndoda siyayidudula futhi izophuma izwani ngami ngiyogiya ngize ngivuka isenyelo no shuthi ngasho uRamaphosa uzophuma ethanda engathandi futhi na kanjani siyaphambili njengeso ngithi ke mndeni kaKhongolose yenza iqiniseko sokuthi niyamhlonipha umama uJesse Duarte ekuthenini nikhiphe bonke laba baholi abangazihamba nabolile niphinde niede ngabantu besifazane